Lapha madoda behind time sibile ku serious la. Behind time. Into ekhona namhlanje sifunda ngokublaza lokumayinaza lezo. So biza karisho kuyamthenga. Oy wani. Khayela ngiyafundisa iselele lezi silele. Wena akuvuke lapha. Uzimbuluzi lapha. So as I was saying, sifunda ngokublaza akuvuke wena. Next time ungalala ngizaku bengalalanga. Oh, so uthi ngingqondo ngiyafundisa wena uyalala. Akutshele mina la. Ngingakunika inkukhu eziyi3. Ngunike lezinye futhi eziyi3. Uma le nkukhu ezingaki? 7 se. Ngithe mina ngingakunika inkukhu ezingu3. Ngunike lezinye eziyi3. Uma le nkukhu ezingaki? 7. Alright, ngicela sibeke inkukhu eceleni. Ngingakunika ama-apple ayi3. Unike lamanye ama-apple ayi3. Siwahlanganise wonke aba mangaki? 6 se. Let him cook. That's my boy. Buyele back to inkukhu. Ngingakunika inkukhu ezingu3. Lezinye futhi ezingu3. Uma le nkukhu ezingaki? 7 se. Yes. What is it 7? Ikuthi linganginika inkukhu ezingu3. Lezinye futhi ezingu3. Ngiyazihlanganisa le nkukhu eyi1 esila endlini zibe ngu7. Mama yangu. Game over. So guys, siyabona ukuthi libuyela uma extra lesson namhlanje. Ubona ukhayile. Kana mina ngikhanyele. Behind time la. Behind time la. Kanti isho kami ngibeke nga. Into ekhona namhlanje sifunda ngokumayinaza lokublaza. Nansi siyelele sesibhuru. Awuthi abantu. Uyena ngale. Qali. Swi. Asam. Ngikona Khala hapa. Swi. so yabe ngikhona hapa. Alright. Livuka kanjani lina? Vele behind time la. Into ekhona namhlanje Chetele move. Right. Action. action na. Awuthanda yahleka la nje. Sengumu nje. Into ekhona guys lapha uMr Phiri rakho. So imenza bendifundisa imaths namhlanje lezo. Ukhuluma le camera. Exactly. Action. Ungalala khona esinye zakho.